Amen. Imini yesabatha ayibenhle kwabangcwele. Sizovula ngesihlabelelo sesibili, isihlabelelo 2. Inkosi kusephambi kwebandla.
Asibonge. Amen. Isihloko salenkonzo sithi inhliziyo emnene iyamukela konke. Inhliziyo emnene iyamukela konke. Abasekorinte bokuqala isahluko 13 verse 1 to 3. Noma ngikhuluma ngezilimi zabantu nezezingilosi, kepha ngingenalo uthando, ngithusi elikhencezayo nensimbi encencethayo. Noma nginoprofetha, ngiqonda izimfihlakalo zonke nokwazi konke, noma nginokukholwa konke, ngingagudluza izintaba, kepha ngingenalo uthando, angiyinto yalutho. Noma ngabela abampofu konke enginakho, noma nginikela ngomzimba wami ukuba ushiswe, kepha ngingenalo uthando, akungisize ngalutho.
Uthando luyabekezela, lumnene, alunamhawu, alusigabisi, alusikhukhumezi, alisfuneli okwalo, alucunuki, alinamagqubu, alithokozi ngokungalungile, kepha lithokozela iqiniso. Amen. Noma ngake ngashumayela ngale ntshumayelo, kodwa ngibona ibalekile ukuyiphinda ngoba iyakha. Le ntshumayelo ikhuluma ngothando, ukuthi uthando luyinto emi kanjani. Kodwa ngibona sengathi umbhali waswela igama okufanele alisebenzise esikhundleni sothando. Ngoba uthando kule nkulumo alusho yona lento ekhulunywa ngumpostoli. Inkinga esinayo kule ntshumayelo yomprofeti ukuthi kule ntshumayelo yompostoli ukuthi umpostoli akachazi ukuthi ukhuluma ngaloboni yothando. Kukhona uthando oluphakathi komuntu wesilisa nowesifazane. Bese kuba khona uthando lokuthanda abantwana bakho, nothando lokuhlale usiza abantu njalo njalo. Kodwa lolu thando luyaphela. Ngokwami kwakufanele ukuthi athi, kodwa ngingenayo inhliziyo enhle noma emnene, bese exhuma lapho. Uthi-ke umpostoli, noma nginokuprofetha, ngiqonda izimfihlakalo zabantu, nginokukholwa ngangokuba ngingadiliza izintaba, kodwa ngingenayo inhliziyo enhle, konke lokho akusizi lutho. Noma ngingabela abampofu bonke enginakho, nginikela ngomzimba wami ukuba ushiswe, kepha ngingenayo inhliziyo enhle, konke lokho akungisizi ngalutho. Uyaqhubeka umpostoli uthi, inhliziyo enhle iyabekezela, imnene, ayinamhawu, ayisigabisi, ayisikhukhumezi, ayisifuneli okwayo, ayicunuki, ayinamagqubu, ayithokozi ngokungalungile, kepha ithokozela iqiniso. Awukwazi ukuthi unenhliziyo enhle ube nomona, akwenzeki. Awukwazi ukuthi ube nenhliziyo enhle unamagqubu, unenhliziyo enhle ube nomhawu, ube nokusikhukhumeza, usheshe ucunuke. Akwenzeki lokho. Umuntu nje nenhliziyo embi, unenhliziyo enhle, akakwazi ukusikhukhumeza, akasheshe ecunuke. Ngikhula ngangiwumuntu othanda kakhulu ukufunda iBhayibheli nesihlabelelo zamaNazaretha. Ngangithi ngidla ngibe ngifunda. Kodwa ngelinye ilanga umama weza kimi, wabe sethi, mntanami, ngaso sonke isikhathi ngikubona ufunda iBhayibheli, ufunda nesihlabelelo. Uyathanda nokwezulu, uyathanda nokukholwa. Ngathi mina ngiyakuthanda mama. Wayesethi, kodwa ngeke ungene ezulwini. Ngathi mina, ngani mama? Wathi, uthukuthela kalula, futhi ungasheshi uxole. Umuntu onjalo usuke enenhliziyo embi. Wathi ubaba ilanga, umuntu onenhliziyo embi akangeni ezulwini. Manje nawe noma ukuthanda ukukholwa,
kodwa inhliziyo yakho iyokwenza ungakwazi ukungena esokweni. Ngethuka kakhulu ngase ngithi mama, ngoba ngidaliwe nje kufanele ngenze njalo. Njengoba umama wayesho ngangenayo neze inhliziyo enhle, ngiculuka kalula, futhi ukuthukuthela kwami kungasheshi kwedlulekile. Wathi umama, akekho umuntu odalwe ukuba aphile ngesono. Ngaso sonke isikhathi uma uya esiguqweni ubofike ucele uNkulunkulu ukuthi, Nkosi, ngicela ukuba ungiphe inhliziyo enhle, ungiphe ukuba ngingasheshe ngicumuke, ungiphe ukuhlakanipha kwasezulwini, ngikwazi ukwahlukanisa okuhle nokubi, ungikhumbule ngosuku lokwehlukana kwenyama nomphefumulo wami. Ilento umama owasifundisa yona wathi kusho ubabelanga ukuthi njalo masiqale siyicela. Nempela ekuthandazeni kwami ngangihlale ngicela njengokufundiswa ngumama. Kwazise ukuthandaza kwakuyinto yakwethu. Kwenzeka isimanga. Ngathi ngibona kwakuphela isonto. Amasonto amabili amathathu ayisithupha. Kuze kuphele unyaka ngingakaze ngithukuthele. Kuthi uma ngike ngathukuthela ngishawe likhanda elibi. Bese ngisheshe ngikwedlulisa ukuthukuthela. Ngesaba leli khanda elingiphathe mangithukuthela. Kanti uNkulunkulu uyangelapha. Ngelinye ilanga umngani wami wathengelwa ngabazali bakhe isipho engasasikhumbuli ukuthi kwakuyisipho sipho. Ngasithola sengigula kakhulu. Ngase ngizwa izwi likhuluma nami. Sengathi likhuluma enhlizweni yami. Lathi lelizwi awunalutho. Into nje uphethwe umona. Unomona. Ngashawa uluvalo olwangishaya mhla ngitshelwa umama ukuthi nginenhliziyo embi. Ayikho into elikhulu njengokuthi utshelwe isono sakho. Ngathi ngomcabango, hawu, kanti nginomona. Ekuthandazeni kwami ngase ngicela uNkulunkulu ukuthi aqede umona enhlizweni yami. Njengoba ngangingasathukutheli kanjalo kancane ngezwe uma umuntu ethole into ngaphatheka. Kwedlulela kulokho ngithe ngizwa kwathi uma umuntu ethole into nami ngifikelwe ukujabula njengaye. Amen. Kwaphela nya ukuthi ngibe nenhliziyo yokucasuka. Waphela nya umona. Ngathi ngikhula ngase ngaziwa njengomuntu onenhliziyo enhle. Kanjalo nasesikoleni noma sengisebenza. Ngaziwa impela njengomuntu onenhliziyo futhi ngase nginenhliziyo enhle. Into nje ukuthukuthela ngingayazi, into nje ekuphatheka enomona yaphela nyakini. Ngakhula kanjalo nje ngaze ngaba mdala. Kodwa le nhliziyo elungile ngayicela. Ekuqaleni ngangenayo. Ngafundiswa ngumama ukuthi noma isiphi isono onaso ubosiceba kuNkulunkulu. Ucele ukuba sisuke kuwe. Uma leso sono sikuhlupha, uhlale usiceba uNkulunkulu. Ekugcineni sophela. Amen. Kodwa inkinga ukuthi sonke asazi ukuthi sinezono.
sonke asazi sinenhliziyo ezimbi, sonke asazi ukuthi sinomoya, sonke asazi asiyiboni ukuthi siyayikhukhumeza. Ileyo nkinga-ke nayo. Mina kodwa ngatshela umama ukuthi nginhliziyo ngasengiphatheka kabi, ngasengifuna ukuthi iphele. Inkinga esinayo ukuthi sihlale sikhuluma ngokuthi kufanele siyeke izono, sigcine umthetho kaNkulunkulu. Kodwa inhliziyo embi asikhulumi ngayo. Yize iningi lethu sinenhliziyo embi kakhulu. Kanti inhliziyo embi ikwenzisa zonke izinto esiphambene nomthetho kaNkulunkulu. Ngeshwa noma abantu sebekholwa, inhliziyo embi ayisuki kubo. Noma umuntu eba nesikhundla sini ekukholweni noma esontweni, kodwa inhliziyo embi ingasuki kubo. Sibaningi ngabi lapha esikholiwe kodwa sinenhliziyo embi. Nabafundisi banenhliziyo embi, nabakhokheli, nabashumayeli, abanye nabaholi. Umuntu ebe nomona ewumholi. Futhi siyayiziba inhliziyo embi, kanti iyona ukuthi usukholiwe umenzela konke okuhle uNkulunkulu, bese inhliziyo ikusa ebulahlweni ngenxa yokubuswa inhliziyo embi, inhliziyo enamagqubu, inhliziyo enomona. Ngeshwa uma unenhliziyo embi awuzukwazi ukuzibona. Uyaye uhlale ukhomba abanye abantu kanti uhlale wembethwe inhliziyo embi, kodwa ungaziboni. Umuntu onamagqubu isikhathi esiningi akaziboni ukuthi unamagqubu. Umuntu ononya akaziboni ukuthi unonya. Kanjalo nomuntu onomona akaziboni ukuthi unomona. Kodwa ayikho into eyinkinga nje kwanomona. Yabona uma unomona ubona into yomuntu uyagula, uzokhululeke ngoba ephucu. Ungazuvuka ebusuku uyothakatha, uthakathele into ayiphele, udliwa umona. Unenhlanhla umuntu okwazi ukubona iziphambeko zakhe, umuntu okwazi ukubona ukuthi nginenkinga yokuba nomona, nginenkinga yokuba nonya, nginenkinga yokuziqhenya, nginenkinga yokusikhukhumeza. Abakwazi abantu ukuba bakubone lokho, noma unakho awukwazi ukubona. Nami angizange ngiyibone inkinga enginayo, kodwa ngaba nenhlanhla yokuthi ngitshelwe umzali wami ngisemncane. Ngangisemncane kakhulu, kodwa umzali wami wangifundisa ukuthi noma ngikuthanda ukukholwa, kodwa lenhliziyo yami izongivimbela ukungena ezulwini. Ngoba uNkulunkulu ufuna abantu abanenhliziyo enhle. Akukamele ukushunyelwa ngaleyo nto. Ubaba Ilanga wakwakhuluma ngoSathane. Wathi uSathane kwakuyingilosi enhle kakhulu, futhi ehlakaniphe kakhulu, nasezulwini enesikhundla esikhulu kunazo zonke ezinye izingilosi. Uthi-ke ubaba Ilanga, inkinga kaSathane yayiyinye, ukuthi wayengenalo uthando, esithanda yena kuphela. Engenayo enye into oyithandayo ngaphandle ukuthi eyithande yena. Le nhliziyo yayimenza asole noma yini engathinti yena, esola ngisho uNkulunkulu. Wafaka umoya nasezingilosini
ukuthi nazo zimsole uNkulunkulu. Njengoba uyabathola nje abantu abaningi ku-TikTok besola uNkulunkulu. Banomoya kalawo Sathane. Umoya okuzifunela okwakho usukela lapho. Umuntu afune into engamfanele kodwa ebone ukuthi nguye emfanele. Umoya wokuthi uhlale ufuna isikhundla ongayiswe sakho usukela lapho. Uma unenhliziyo embi uba namagqubu, ube nenhliziyo engaxoli, inhliziyo eyenza ukuthi uma uke wathukutheliswa ngumuntu ungaxoli, noma ngabe ukugxobe ngephutha ngeke usaxola, uyolokhu uthi lo muntu angeke ngixolele wangixoba. Umuntu ongaxoli noma sekungenela umuntu wesithathu ecela ukuba anihlanganise ukuze nixolelane, kepha wena unqabe uthi akuze lo enixabene naye azosidulisela. Bakhona abantu abanjalo. Kodwa umthetho kaNkulunkulu uthi ungayi esidlweni unomuntu eningakhulumisana. Umuntu onamagqubu uyokwenqaba lokho ngoba ubona ukuthi uma ilungiswa le ndaba akasezukwazi ukuba nomuntu amzondayo. Inhliziyo yakhe ithokoziswa ukuba nomuntu amzondayo. Kodwa normally umuntu ma unomuntu omzondayo uyafisa ukuthi kwedlule. Kodwa umuntu onenhliziyo embi akafuni ukuthi exolelane, ngisho wena ungaye uthi angihlanganise enqabe ngoba ubona ukuthi uzogcina engasenayo umuntu omzondayo. Kodwa kuwumthetho okukholwa ukuthi uma kusenomuntu oxabene naye ungasamukeli isidlo, ningaxolelananga naye. Qala ngokuyolungisa indaba yakho nalo muntu. Uma ke yena engafuni ukuxola, isono sakhe leso. Kodwa ngokomthetho okukholwa umuntu akasemukeli isidlo nomuntu ongakhulumisani naye. Lapha ekhaya ekuqaleni sasemukela isidlo, kodwa yabuya yathi ingilosi lesi sidlo esisamukelayo asivumelekile ngoba kukhona abantu abaya esidlweni benamagqubu labanye abantu. Sake saba nomuntu lapho owayenenhliziyo embi ngendlela ongekuyikho. Yathi ukwemukela isidlo uxabene nomunye umuntu kungcolisa sonke isidlo. Yagcina ngosiyekisa. Lesidlo sasiyekiswa yilokho. Ngathi ingilosi no. Asikwazi isidla kuyona lento. Isidlo kufanele sidliwe umuntu pure in heart. Ngoba sikaNkulunkulu. Uma kunomuntu omaziyo ukuthi kunomuntu abangezwani naye noma engabeka sizathu sini, akusho lutho konke lokho ezulwini. Okusala ukuthi uthi uNkulunkulu kumele ukuthi ngaphambi kokwamukela isidlo kumele ubuyisane nomuntu eningezwani naye. Nazaretha ibani munye nizothandwa nangokuza akema Nazaretha ibani munye
Kodwa okubalekile ukuthi noma imuphi umuntu ongezwani nayo okuleli bandla kufanele ukuthi ubuyisane. Ukubuyisana nomuntu akukhona ukuthetha amacala. Kodwa ukuya kumuntu ufike uthi umuntu kaNkulunkulu uma kukhona engako nangakho ngicela ukuthi ungithethelele. Nami ngiyakuthethelela ukho konke owangona ngakho. Noma ngabe lowo muntu akakushongo lokho. Kodwa uma uye kumuntu wathi ngicela ukuthi lento siyedlulise, uyobe usebenze umsebenzi omkhulu ezulwini. Ngoba uNkulunkulu akahlanganisi nabantu abaxabene. uJehova uhlanganisa nabantu abathandanayo. Ngiyazi ukuthi uma ngingase ngibuze ukuthi izinhliziyo zenu zimi kanjani, angazi ukuthi phakathi kwenu ukhona yini ongathi mina umuntu esaxabana naye sesayilungisa indaba yethu. Bancane kakhulu abangase bekusho lokho. Akugcini ngokuthi sibe nezitha nabantu abangaphandle. Ngisho la esontweni kunabantu esingasakhulumisani nabo sisodwa. Ungaxabana nomuntu ngesizathu esithile, kodwa uma kufika owesithathu enilamula, uma unenhliziyo embi, uvale lokho xaba, uvale. Uma unenhliziyo embi uyale leyo ngqondo yokuvumelana ukuthi kuphela uxabana, ngoba unenhliziyo embi, unenhliziyo engaxoli. Kodwa le nhliziyo yakho ngelinye ilanga iyoba isitha kuwe. Umpostoli uthi inhliziyo enhle iyabekezela, imnene. Inhliziyo enhle ayinamhawu, ayisigabisi, ayisikhukhumezi. Sonke kufanele singagcini ngokuyifunda le ntshumayelo, kodwa sikwenze eselulekwa ngakho. Sikulwele ukuthi lezi zinto ezibalwe lapha zisuke kithi esingamanazaretha kaNkulunkulu. Uthi umpostoli, noma ngikhuluma ngezilimi zabantu nezezingilosi
kepha ngingenayo inhliziyo enhle angiyinto yalutho. Noma ngikwazi ukuprofetha, noma ngikwazi ukuqonda imfihlakalo yomuntu, noma ngikwazi ukuthi nginikele ngesidumbu sami ukuba sishiswe, konke lokho akusizi lutho uma nginenhliziyo embi. Ngoba kuthi ukwenzile konke lokho, kodwa ngenxa yenhliziyo yakho embi ezulwini ungemukeleki. Kukhona lento okuthiwa unya. Unya inhliziyo eyayenyanye yonke into ngaphandle kwesizathu. Ube nenhliziyo ezigqajayo, uzazi wena nje kuphela. Ube ngumuntu ongafuni ukusiza omunye umuntu noma ngani. Ngisho umuntu wakini ungahlanganisi naye uma efuna usizo. Uma ubona umuntu ehluphekile, uyamhleka. Awunalo nakancane usizo. Awunaye unembeza othi siza omunye umuntu. Ufuna kusizwe wena kuphela. Bakhona abantu abanjalo. Ubuswa inhliziyo yonya. Inhliziyo yakho ayimdabukeli omunye umuntu. Noma usondele kangakanani nawe. Lento engikhuluma ibaluleke kakhulu ngoba singakholwa senze yonke into, kodwa uma unenhliziyo embi ungakwazi ukuzwela omunye umuntu, unonya, unomona, uyothola ususesihogweni ukugcina wonke umthetho kaNkulunkulu. Uthi baba ilanga kuyenzeka ukuthi umuntu etholakale engenasono, etholakale ukuthi akakaze enze into embi. Kodwa ukuthi uma ezulwini sekufunwa inhliziyo yakhe, bese kutholakala inamabibi, inamagqubu, inenzondo, inomona, inayo yonke into embi inhliziyo yakho. Kodwa ungakaze ngalomona wakho wenze into embi, ngalamagqubu akho ungakaze wenze lutho olubi, kodwa ngenxa yokuthi enhlizweni yakho kukhona amagqubu, enhlizweni yakho kukhona unya, kutholakala ukuthi awukwazi ukungena ezulwini. Ngoba noma ungazange ngalomona wenza okubi, kodwa inhliziyo yakho yenza izinto eziningi ezimbi. Unomdliso kaSathane. Lento ngangithi khona obabila ukuthi wenze ukuthi umuntu engakaze enze into embi, kodwa inhliziyo yakho ibe yimbi, ufisa zonke izinto nongazenzanga. Ngoba inhliziyo, inhliziyo yangitshela ukuthi isono esikhulu isono senhliziyo. Yathi ezulwini kubuka inhliziyo yakho, kuphenya inhliziyo yakho. Ungacabanga ukubulala umuntu, kodwa ungambulali, kodwa ezulwini ubhale ukuthi wambulala. Uyeshwa uthi uma uke wabuka owesifazane wamkhanukela, noma ungalalanga naye, kodwa ezulwini kubhalwa ukuthi usuphindile naye. Ubojwayela ukuzifundisa ukuba nenhliziyo ekwazi ukuzikhuza, inhliziyo ekholile. Ngoba ezulwini uyalahlwa ngokuhlale ucabanga izinto ezimbi. Ezulwini uyalahlwa ngesono osenze ngenhliziyo, kodwa ungasenzanga ngomzimba wakho. Ukhona ubona ngenhliziyo, bese kwelizayo kutholakale unenhliziyo enamabili, unezinto ezimbi ohlale uzicabanga, yize ungazenzanga. Ezulwini kuthiwe lo muntu ubenenhliziyo embi kakhulu, ngakho-ke akakwazi ukuhlanganyela nabangcwele. Ngoba noma ubungenzanga lutho, kodwa uma uhlala ucabanga ngezinto ezimbi, hayi lo muntu lo.
le nhliziyo enje ayikwazi ukuhlangana nalabo bantu. Noma ngale nhliziyo embi yakho ungazange wathakatha muntu, kodwa kutholakale kunenhliziyo ethakathayo, wenqatshelwe ukungena ezulwini. Leli ivangeli labantu abakholwayo, labantu abahamba ngomkhondo wezimemezelo zezwi likaJehova. Kodwa uma unenhliziyo embi, konke lokho kungase kungakusizi. Lesi sono senhliziyo sitholakala ngisho kubantu abanezikhundla ezinkulu enkonzweni. Kodwa kutholakale ukuthi lo mgcotshwa unenhliziyo embi. Omunye uyathakatha, omunye ngumdlwenguli, omunye usungula ibandla, kanti ngaleli bandla wenzela ukuthi esondeze abantu besifazane eduze kwakhe ukuze enze imikhuba nabo. Engakhethi noma umuntu wesifazane uganile, noma uyintombi, noma uyingane, elale naye, kodwa engumfundisi, unenhliziyo embi, unenhliziyo ezifunela okwakhe. Siyabona abafundisi abenza izinto ezigcwalile, belale namakhosikazi abantu, belale namantombazana, belale ney'ngane, abanye bezingile. Baningi abafundisi ngamanje abasemajele ngalezo zinto. Unenhliziyo embi, uthathe ukufundisa ukuze ethole abantu besifazane kalula. Nasemsebenzini kukhona lento okuthiwa umona, okuthiwa umhawu. Umuntu uma enomona akafuni ukubona omunye umuntu ebangcono kunaye. Yonke into ifanele yena, noma omunye umuntu uthole isikhundla, lesi sikhundla abone ukuthi befanele sithole nje. Noma ngabe omunye umuntu uthole imoto, ngibone ukuthi le moto bekufanele itholwe yini. Umona awunendaba, noma uyikholwa, ukholwa nawo, noma ngabe ungumholi webandla, umona ukhula nawo. Awunendaba umona ukuthi umfundisi, umkhokheli, umshumayeli, umholi webandla. Uma umuntu enomona ufuna yonke into ibe ngakuyo. Ngisho ngey'moto kufanele ngibheke ukuthi lona usenemoto enhle uselingana nami, lo muntu usenendlu enhle usefuna ukulingana nami. Umona-ke lo, ayikho into eyingozi njengomona. Njengoba ngiwumholi nje, kufanele ngibheke izimoto ukuthi lo muntu akufanele ebe nemoto eyidlule yami ngoba ungaphansi kwami. Ngikwenze lokho ngiyisitsha esihle sikaNkulunkulu, kodwa umona awunendaba nalo. Uthi ushembe ngoba singabaholi njengoba singabakholwa njena sizitsha ezinhle zokuthola izwi likaNkulunkulu, kodwa umona ubeke eceleni lokho. Ileyo nto edinga ukuba ikhulunywe kubantu abangamakholwa, ngoba awungeni ezulwini unamagqubu ungafuni ukuthi uxole. Awukwazi ukuthi ungene ezulwini unyonyo. Ithi ingilosi lapha kufanele senze lokho okuthandwa uNkulunkulu, ngoba njengoba siyilapha nje sifuna ukuya ezulwini. Uma sifuna ukuya ezulwini, asisifundise ukwenza izinto ezithandwa uNkulunkulu, singafani namanye amakholwa.
singafani namanye amaNazaretha. Yonke into yalapha iqonde. Ungathi usufake ingubo emhlophe kodwa utholakale enhliziyweni yakho unamaqhubu ufake endlini yakho. Ungathi sewufake ngakho kufanele ukuthi uma sifuna ukuba sibe ngcwele singabangcwele ngokuthi sigcine nje imithetho ebonwa ngabantu, kodwa ake sibheke inhliziyo yethu ngamunye. Asibe ngabantu abanganawo umoya, abantu abanganalo unya, abantu abanganaso isiphetho. Konke sikwenzayo kuhlale kuthokozisa umdali. Singenzi lokhu esikwenzile okwenze indlovu igcine ithi asingasikhathi sithi, ngoba siya esidlweni singahlambuleki nanga. Inkosi isifundise.